isibusiso esikhethekile semveli. Masihlolisise onembeza bethu. Sicela into ethelelwe enkosini ukuze sigcine ngokufanele lezi zimfihlakalo eziyingcwele. Asithethelele izono zethu asiyise kuphileni kwaphakade. Amen. Christ
Baba, wena owathanda ukusikhombisa isibonelo esihle ngomuzi oyingcwele, ake usisize ukuba sihambe ezinyathelweni zabo ngokulunga emakhaya nangefindo lokuthandana ukuze sidle izithelo ezingaboniyo ekujabuleni kwasekhaya lakho. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephilayo ibusa kanye nawe nomoya oqobileyo ninguNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Inkosi ayibe nani. Ibe nomoya wakho futhi. Ufundwa encwadini yevangeli elingcwele njengoba iloshwe nguLukas umvangeli. Uduma lukhulu Nkosi Kristu. Abazali bakaJesu babehamba minyaka yonke beya eJerusalem ngosuku lomkhosi wePhasika. Kwathi eseneminyaka 12 bakhuphuka baya eJerusalem njengomthetho womkhosi, naye uJesu wahamba nabo. Kwathi ukuphela kwezinsuku babuya, umntwana uJesu wasala eJerusalem, abazali bakhe bengazi. Bona bethi kukwabahamba nabo bahamba usuku lwalunye, base bemfuna phakathi kwezihlobo zabo nabazana nabo. Bathi bengamtholi babuyela eJerusalem bamfuna. Kwathi emva kwezinsuku ezintathu bamfumanisa ethempeleni, ehlezi phakathi kwabafundisi ebezwa ebabuza. Bonke ababemuzwa bamangala ngokuhlakanipha nokuphendula kwakhe, bathi kumbona bamangala. Unina wayesethi kuye, mntanami, ukwenzeleni okunje kithina na? Bheka uyihlo nami besikufuna sihluphekile. Umntwana uJesu wathi kubo, beningifunelani? Beningazi yini ukuthi ngangihlala kokukababa na? Kepha bona baliqondanga izwi abelisho kubo. Wayesehla nabo wafika eNazaretha wabaphansi kwabo. Unina-ke wawulondoloza wonke lamazwi enhlizweni yakhe. uJesu waqhubekela phambili ekuhlakanipheni naseminyakeni nasekuthandweni nguNkulunkulu nabantu.
izwi lenkosi evangelini elingcwele. Madumiswe wena Kristu. Emhlabeni lapho ulizwi aphenduka kwaba inyama esiswini sika Maria. Manje lo mndeni ubizwa ngomndeni oyingcwele ngani na? Ngoba uNkulunkulu qobo wazalwa kulo mndeni. Lo mndeni wasetshenziswa uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu azalwe abe umuntu phakathi kwabantu. Lo mndeni walalela intando kaNkulunkulu. Lo mndeni wayivuma wayamukela intando kaNkulunkulu ukuze umndeni wasezulwini ubonakale emndenini wasemhlabeni. Ubuhle basezulwini bubonakale ebuhleni basemhlabeni. Umndeni wobuthathu obuyingcwele obunguyise nendodana nomoya oyingcwele kubonakale emndenini osemhlabeni phakathi kwabantu abaphilayo enyameni. Ingakho bengumndeni oyingcwele, umndeni kaMaria noJoseph nomntwana uJesu. Manje mangabe sigubha lolu suku lomndeni oyingcwele kufanele simatanise eyethu imindeni nalomndeni. Kufanele sikhulekele eyethu imindeni kulo mndeni ngoba lo mndeni uyisibonelo somndeni, uyisibonelo sempilo emndenini, uyisibonelo sothando emndenini. Asikaze sizwe embhalweni engcwele ukuthi uJoseph wabuye edakiwe ngenye imini washaya uMaria. Asikaze sizwe embhalweni engcwele. Asikaze sizwe embhalweni engcwele uJoseph wabuye edakiwe eqhutshwa ngebhale lethwe ekhaya kuMaria nomntwana uJesu. Asikaze sizwe. Asikaze sizwe ukuthi babonakala lapha uJoseph noMaria bethukana phambi kwabantu. Asikaze sizwe. Ingakho kungumndeni oyingcwele. Manje siyacela ukuthi lokhu kucweba kwalomndeni kucwebise neyethu imindeni, kululamise neyethu imindeni, kwakhe neyethu imindeni, kube isibonelo esihle nakweyethu imindeni. Lo mndeni oyingcwele esiwudumisa namhlanje. Ngiyacela impela namhlanje sikhona enkonzweni. Ungaphumi la indlela ungawukhulekele wakho umndeni. Ungaphumi la indlela ungawubekile wakho umndeni enkosini. Ungaphumi la indlela ungalibekanga udaba lo wakho umndeni. Masikhuluma ngalo umndeni namhlanje. Manje ngithe mangibheka la kwenzekile ngale ukukhanya kaKristu. Mangizobe befunda isifundo sokuqala nesesibili. Ngeze ukuthi kwangahambisana nezifundo mina engizilungisile. Hawu kwenzeke kanjani? Mangabe ngithatha incwadi lapha kumese simemela ngifuna ukubona ngoba lezi zifundo abazifunda akuzona lezi engizilungisile mina kule. Ngabona le yami incwadi uMadala layo. Lena yami incwadi edition ka 1983. Sengibheka lezi ezinye eninazo manje edition 1999. Kule ka 1983 incwadi izifundo ziyafana uye A noye B noye C. Bayazi kabakholwayo emanqomeni ukuthi ngisho ukuthi mangikhuluma ngoye A, B and C abanye kudumulo potiya. U-A no B no C. Okuze kuhluke kule edition ka 1983 ivangeli kuphela. Ivangeli kubhale ukuthi lele la ye A, lele la ye B, lele la ye C. Kanti encwadini eninazo kwazifundo sezihlukanisiwe ngokweminyaka A, B and C. Kulungileke noma nifundile kulezo zifundo ngizothi qaphu ngaleze bengizifundile mina ezikhuluma ngomndeni, ezikhuluma ngempilo emndenini kuphela. Esifundeni sokuqala kulese ngisifundile mina. Ngixolele ukuthi angizo reflector kulezi nizifundile nina namhlanje. Kule yami incwadi 1983 edition isifundo sokuqala sithathwe encwadini kaSira. Encwadini kaSira lapho kuthiwa khona umuntu oyesabayo inkosi.
uyabashonipha abazali. Niyezwa yini? Sisemndenini namhlanje. Umuntu oyesabayo inkosi uyabashonipha abazali. Sizobashoniphelana abazali. Ngoba umzali unguNkulunkulu wami la emhlabeni. Kezwakala yini? Umzali unguNkulunkulu wami la emhlabeni ngani ngoba uNkulunkulu wamkhetha lo mzali ukuze lo mzali abe ingcenye yomsebenzi oyingcwele kaNkulunkulu wokudala umuntu. Bonke abazali bethu babe isandla sikaNkulunkulu ukuze sifike thina emhlabeni. Ngaphandle kwabo angikho mina. Ngaphandle komzali angikho mina. Noma ngingawumpriste ngibe njani ngibe phezulu kodwa mangabe ngingamazi umzali wami ngingamhloniphi umzali wami ngingamthandi umzali wami akukho lutho engikwenzayo naphambi kaNkulunkulu. Akukho lutho nengilwenzayo phambi kukaNkulunkulu. Omesabayo uNkulunkulu uyabashonipha abazali. Niyezwa yini? Sisenkonzweni yokubonga umndeni oyingcwele. Aqhubeke umprofeti uSira la ngokuthunywa uNkulunkulu. Athi lowo ohlonipha uyise uyakuthethelelwa iziphosiso zakhe. Lowo ohlonipha uyise uyakuthethelelwa iziphosiso zakhe. Aqhubeke athi lowo ohlonipha unina uyazibekelela okuhle. Ngiyawathanda mina lamazwi kakhulu. Lo ohlonipha uyise uyakuthethelela iziphosiso zakhe. Owazisa unina uyazibekelela izinto ezinhle. Ohlonipha unina uyazibekelela izinto ezinhle. Bantu abathandekayo siyathola ukuthi impilo isekuhlonipheni abazali. Ikusasa elihle nelikhazile lisekuhlonipheni abazali. Ngaphandle kwalokho asikho ndawo thina. Asikwazi ukuzibekelela okuhle mangabe singabahloniphi abazali. Sisenkonzweni yomndeni namhlanje. Ohlonipha uyise naye uyathokoziswa ngabantwana bakhe. Ohlonipha uyise naye uyathokoziswa ngabantwana bakhe. Ohlonipha abazali bakhe naye uyohlonishwa ngabantwana bakhe. Olalela abazali bakhe naye uyolalelwa ngabantwana bakhe. Onomoya omuhle kubazali bakhe naye uyojabula ngoba bakhe abantwana bayoba nomoya omuhle kuyena. Niyezwa yini? Indaba ilele lapho namhlanje emndenini. Ehlonipheni abazali, ekwaziseni abazali. Asikhulume ebantwini abasha kuphela kodwa kwasebantwini abadala abanabazali besaphila bengasekho umzali akahlonishwe. Oyesabayo inkosi uyabahlonipha abazali. Oyesabayo inkosi uyabalalela abazali. Oyesabayo inkosi akaqophisani nomzali. Oyesabayo inkosi akasibeki isandla kumzali. Ufunde namhlanje emaphepheni ukuthi indodana ibulela uyise. Nonsense. La ngaphezulu ngifundanga lephepheni indodana ibulela uyise bese sekuthiwa kukhuluma ilunga lomndeni vele bebengazwani kona. Ungasungazani ungazwani nomzali wakho makwenze njani? Unamba bani wena ungangezwani nomzali wakho? Uyini wena? Ungazungezwani nomzali wakho? Mangabe umzali ubona ekhuluma ubone
isikhathi kungcono uphume ushiye endlini kunokuthi uqophisane naye. Kungcono uphume endlini umshiye kunokuthi uqophisane naye. Awunaso isandla wena ongasibeka kumzali. Awunalo ilizwi wena ongalibeka kumzali. Awunayo impendulo ongaqophisana wena nomzali. Noma ngabe unjani. Senkonzweni yemindeni yomndeni oyingakaqome engakaqonywa bonke uNkulunkulu. Mawunomntwana wakho nje ena 12 engakaqomi engakaqonywa bonke uNkulunkulu. Ngayifunda le ngathi doti muni lo ikhonto engaqomi ina 12 iqomani. Ina 12 ifunde primary iqomani efunde primary. Akasalaleli nabazali ngokuseqomile ufunde primary manyala mani lawo. Umuntu mayengaqome efunde primary uyofika e-university lo muntu. Manibheka nje uyofika e-university lo muntu. Ngoba kobe sintshokuthi uyafika ngoba sekufika umgrehemba wesalukwazi nokusakwazi nokuvula incwadi. Waqonywa-qonywani bantu abantu ngempela. Waqonywa-qonywani ngempela. Abantu bancane ninje ukhona ukuze ungawakho nje. Bagcine bengasalaleli nasemakhaya ngoba phela sebeqomile baqonyiwe. Fuseke. Abenza njalo abanalo ikusasa. Abenze njalo. Abenze njalo abanalo ikusasa bazosebenza emizini yethu. Abanalo ikusasa. Abenze njalo. uJesu wayeminyaka ewu-12 esethempeleni. Nabazali bakhe walahleka uJesu nizwile ngithi. Bahamba abazali bahamba endleleni sekuyele emuva bakhanjwa ngeenyawo nangembongolo nanani kumdini kuyelwe emakhaya. Mabethi bayabheka unengane isekho mhlambe ihambe noma bani mhlambe ngobani nobani. Mabebhekisisa lesihlobeni lutho ingane bayithola. Babuyele emuva eJerusalem ilizwi lisho njalo. Babuyele emuva eJerusalem bayomfuna ilizwi lingcwele lithi bamfumana ethempeleni ehleli phakathi kwabapristi abakhulu ephendula imibuzo yabo kodwa nabo abapristi abakhulu namhlanje sesinuka ngoba sigeza siwashi. Asuphi sigqoke i-100 yodwa kudlule ifestini. Sethi mayiphonsa phansi izimele. Watholwa endlini kaNkulunkulu. Baningi abantu abasha la abadukayo emakhaya. Abazali bakhathazeke bangalali nobuthongo ngoba bazi noma uzabuya isidumbu yini. Uzobuya isidumbu. Mayebuyini. Noma mhla wabuya ngeliziphela inyanga engalandelwa ngindaba. Zingalandelanga indaba. Kudlula uKhisimusi yabazali balindele noma yini osikhotheni balahlekile. Kulahleke kulahleka amantombazane namhlanje. Kulahleka namantombazane namhlanje. Sisenkonzweni yomndeni oyingcwele. uJesu mayilahlekile abazali bamthola ethempeleni. Usethi uMaria kuyena mntanami. Kodwa usikhathazelani kangaka sinoyihlo? Sesehle senyuka sikufuna ukwenzelani lokhu kuthina. Uthi uJesu ulalela bakho. Kanti bengafanele yini ngibe kokababa na? Bengafanele yini ngibe kokababa? Incwadi engcwele ethi uMaria babuyela ekhaya kwabalondoloza lamazwi enhlizweni yakho. Okwesithathu namhlanje lenkosikazi ilondoloza amazwi enhlizweni yayo. Mhla kufika ingelosi ithi uzokhulela uzala umsindisi. Wadideka wayisimanga kodwa lamazwi awalondoloza enhlizweni yakhe. Mhla esezela umntwana kufika
kufika belusi bezombona bakhuluma amazwi amangalisa incwadi engcwele ithi uMaria wawalondoloza enhlizweni yakhe. Namhlanje ingane ilahlekile mabeyithola ithi ngihlele endlini kababa ayamdida lamazwi kodwa uyawalondoloza enhlizweni yakhe. Umzali wakho nami ikuphi okuhle ngama kulondolozile enhlizweni yakhe? Abethu abazali ikuphi okuhle umzali wami akulondolozile enhlizweni yakhe ngami? Ikuphi okuhle? Noma engasekho emhlabeni esenamandla kungicelela isibusiso uNkulunkulu, ikuphi umzali wami ngathi nje Nkosi ngiyacela uyenzele leyangane engayishiya emhlabeni ngenxa yalokho? Ikuphi? Abazali bethu bafa bebalisa ngoba sinamsebenzi nabo. Abazali bethu bafa bebalisa ngoba siqophisana nabo, siphendulana nabo. Thina sewuphendula ngathi wena umyeni kama wakho. Shade nawe manje uma wakho. Hawu nesibindi bo uyizala phinda shade nayo. Bakuyinkomo yini? Ake uzibheke uzinakekele njengoba zilindele ukuza kwendodana yakho. Ake uzibeke ekuvikelekeni kwakho, ufeze kuzona umgomo wothando lwakho. Akuthi ngokwethembeka kwazo kuKristo zize zibabe kanye nabafundi bakho ziselapha emhlabeni ukuze zithokoze kanye nawe ezulwini ngelimini. Laba-ke Nkosi abafundelayo, siyasicela isibusiso sabo esikhethekile. Siyacela ukuvikelwa kwabo kuyona yonke imimoya ekhathaza abantu, ikakhulukazi labo abafuna indlela yokukhona. Sicela ngoKristo iNkosi
Ibe nomoya wakho futhi. Siziphakamisele enkosini. Kufanele kulungile. Wena Baba uqoqeyo uNkulunkulu Somandla simakade ngoKristu inkosi yethu. Ngosuku lomkhosi walemfihlakalo ehlonishwayo waqhamuka engabonakali ngesimo sakhe sobuNkulunkulu, kodwa bonakala ngesimo sethu sobuntu. Yena owayelokhu ekhona ngaphambi kwesikhathi waqala ukuba ngumuntu isikhathi sesikhona, ukuze aphakamisele kuye konke kwakuwile, abuyisele kunyeni konke kwakuhlakazekile, abizele embusweni wezulu isinto esabe sidingisiwe. Ngalokho-ke nathi sikaye nezingelosi zonke sibonga ngenjabulo echichimayo sithi So
Sivuma imfihlakalo yokhulu. Uvukile Kristo uzobuya buya ngobukhosi buya ngobukhosi. Sithi ke sikhumbula ukufa nokuvuka kwakhe sethula kwebaba lesisinkwa esiphilisayo nalesi sitsha esisindisayo siyabonga ukusivumela ukuba sime phambi kwakho sikukhonze. Siyakuncenga baba ukuba thina sonke samukele umzimba negazi likaJesu sihlanganiswe ngumoya oqothileyo sibe munye. Nkosi ikhumbula ibandla lakho elisemhlabeni wonke ulenzelwe nothando olupheleleyo. Sicelela upapa wethu uBenedict we-16 ababhishobhi bethu ubaba uWilfred Napier nobaba uBerry Wood nabo bonke abasezigabeni zobupristi. Sikhulekela nabazalwane bethu asebewushile lo mhlaba sebelele ubuthongo boxolo benethemba lokuvuka ekufeni. Bona nabafileyo bonke kubamukele ekukhanyeni kwakho. Sawukele nathi sonke siyakuncenga Nkosi. Uze usibale nabakhethiweyo bakho usibale noMarine nakaNkulunkulu intombi engcwele nabapostoli noVincent oxobileyo kanye nabo bonke bangazo zonke izikhathi abegcina intando yakho masikumoye kanye nabo sikudumise ngoJesu indodana yakho ngaye uKristu sikanye naye sikuye emunyeni bomoya oxobileyo lonke udumo nokubongwa ngokwakho babasomandla kuze kube phakade. Amen, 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 amen. Amen,
nansi imvana kaNkulunkulu esusa izono zomhlaba banenhlanhla abamenyiwe esidlweni semvana. Nkosi yafanele ukwamukeleka phasi kophahla lwami, yisho ngezi nje kusile umphefumulo wami.
Sisinkwa uyaphila naphakade osukela Sisinkwa uyaphila naphakade wena obubele bakho obungenamkhawulo ake ubenze labo obavuselele ngamasakramente asezulwini ukuba balandele njalo isibonelo somzi oyingcwele ikhona kuthi emva kokukhandleka kulo mhlaba bathole inhlanhla yokuhlalisana nawe ezulwini sicela ngoKristu inkosi yethu.
Salele thina, masihambe nabakozi, sinikele kanye nawo, konke emzinakho, uyo leyo ngane. Masibonge njengonina, noJosefa